Hawu, hey siswami. Hayi phela siswami awukwazi ukudlula ingalo yomthetho. Hey osiswami. Musu ngizibe ingalo yomthetho indi kakhulu. Ngizoba nikulandela awukhona. Ngiyozubaleka lo mthetho oza. Hayi sisi. Ngikhona njalo. Waphinde uhamba nje manje kubophela uthi awuyifakile imask. Cha ngaphila isaje ngcobo lokuba usisi. Sihamba ubhalisa amagama namanje. Abe siswami. Aboma kanqomo. Ngikuthathe kuvalele. Uzani? Siswami, sengimane ngachazeka phela la. Yazi bengifuna ube message surgeon. Angani uma unankinga yini? Hayi, tholalele siswami. Ziningi izinto ozoyithola nje ngoba uzobe uthandana nami nomuntu omthetho. Awuyibala msisi. Uzofika ucertify mahhala. Icase nje uma uyivula sizofika manje si-attend. Uzongifona ngazi abo 1011 uzofonela mina enambeni yami sifike sibambe isigebengu lapho. Bengazi ukuthi si-certify nani. Bokayi futhi. Nathi temnani. Aboza nkosi bami bazilala kuwe. Ngizokunika nje udlale ngabo. Nginike no-off udlale ngawo. Phone tararata lapha call airtime lapha off. Uzohlala kuwe. Okay. So sisamuthini manje na? Into ebengimele la kahle ukuthi ngibizwe ingalo yomthetho. Bese ngalalela izingane kwane zakho ubuzisho. Yabo ingalo yomthetho. Ave masajana kamnandi. Ubotopoto zamnandi. Uzoza nje nawe uzoyithanda nento. Ngikuthembisa. Siqedile butang. Yeah. Okay, phela sisiyazini. Mana unginami. Yabo sisami kangangena le number le. Hayi, ulalubaliwe sisami. Nendlela obathola ngayo leyo. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.